Sinibingelele sinamukele kuMaskandi Online Magazine nibingelela uNjabulo waMkhwanazi. Size lapha noThabiso mfo wamasuku. Mfowethu akubingelela abantu. Ngiyabingelela mfowethu wonke umuntu obukele ivideo njengamanje. Mfowethu Thabiso siyamazi kakhulu endingeni zokuxhumana. Amajongo nje aclean awakuvezi ukuthi anazi intombi. Uyapheka kakhulu Thabiso mfowethu. Mhlawumbe lokuvezela abantu ukupheka kwakho. Ungathini mhlawumbe into wayifuyele esikoleni noma mhlawumbe uthando nje lwakho nalo wopheka awuchazele abantu ngalonto leyo. Hayi lutho mfowethu angiyelanga esikoleni khulise ugogo nomkhulu so uthe ugogo masethe ukukhula kwasekuphoqa ukuthi nabafowethu sijwayeze ukusipheka so ngafunda kanjalo ke ngana se-university ngihlala ngedwa so ngajwayela kanjalo ukupheka mfowethu. Nokubona abantu besifazane bekhomenta bencoma bengagxeki ukuthi mhlawumbe indlela opheka ngayo ayijwayelekile kunalokho bakhombisa uthando. Ungathini amazwi akho mhlawumbe wabhekise kuphi? Ayingathi ukubonga nje mfowethu cause akujwayelekile mfethu vele ukuthi kube ukuthi inkabi iyayiphekela yenza inani so ngiyakujabulela kakhulu mfethu indlela abakumukela ngayo lokho. Mfowethu uyawulandela kakhulu uMaskandi uyawulalela. Endimene eMaskandi ke mawusunama followers. Uyayiya estudio njengamanje. Isikhathi samanje sekwenziwa njalo ngenzeka lithabiso simbone esekhipha icocwe lakhe naye mhlambe. Awusitazele lapho. Ayilutho mfowethu ngizohlala nje kulomzile engikuwona ngicabanga ukuthi mfowethu ziningi indlela zokuphusha umsebenzi nami le ndlela engenza ngayo ukuthi ngisebenzise uMaskandi mhlambe emavideo nami indlela engiphusha ngayo umsebenzi wabafowethu. Ukuphendula nje umbuzo mfowethu angisumculi futhi angeke ngize ngibonakala mhlambe sengicula ngizohlala nje kulomzile engikuwona mfowethu. Yebo. Cha siyabonga kakhulu Thabiso sikufisela okuhle nawe kuya phambili. Qhubeka ubambe ngendlela ebambe ngayo siyabonga kakhulu mfowethu ngokuhle kwenza online. Siyabona nawe indoda esebenzayo, siyabona ihashi lakhe elihle siyabonga kakhulu mfowethu. Siyabonga. Amazwi akho nje ukuvalelisa ungathini mhlawumbe ebantwini? Hayi ukubonga nje mfowethu ukubonga nanokubonga nje mfowethu kuma-university students uma ukuthi uyabona online ukuthi hayi bayawuphusha kakhulu mfethu umculo wamaskandi nama-platform akanjena mfethu afana nayo iMaskandi News iwona enza ukuthi uMaskandi ukhule mfethu. Ngathi nje ngingaphusha siqhubeke mfethu nokusebenza abafowethu bephile siyabonga mfethu. Siyabonga kakhulu. Sinibingelele sinamukele kuMaskandi Online Magazine ngime lapha nethi zombili esiyibona kakhulu endingeni zokuxhumana bathi abanye inalithi nobhambatha bafowethu ake nibingelele abantu. Awu siyabingelela kubabukeli emakhaya laba bonke lombukiso unalithi lobingelelayo siyabonga kakhulu ithu soka obingelelayo ubhambatha la nkosami bathi ubhamzuza inqasha ihlombe ejabulela ubumnandi bephasela bafowethu siyanibona kakhulu endingeni zokuxhumana isebenza ngawo umculo ikhona ingoma yenetha nikhiphila ethi malume uyayinyofa ngicabanga ukuthi yenza kahle endingeni zokuxhumana angathini mhlawumbe amazwi wenu abantu abayesekayo njengoba ingoma yenu isikhona abantu beyijabulela. Ngicabanga ukuthi mfethu singabonga kakhulu ukubona bonke abantu mfethu abadlala le ngoma kusukela nje siqala ukuyicabanga nokuthi siqala ukuyenza mfethu basisapota kakhulu abantu siyabonga nasekuyenza ukuxhumana futhi yenza kahle kakhulu sicela abantu ukuthi baqhubeke bayidlale endaweni ezifanele ukuze nathi isibeke la sifisa ukuba khona siphinde futhi sikwazi ukuthi siphinde sibalethele omunye umculo futhi omnandi. Mfowethu bhambatha sinokubona endingeni zokuxhumana uyobe umuntu obetha esikoleni mhlawumbe amazwi akho ungathini ekutheneni umuntu nanoma enalo ikhono lokucula obuye futhi ebhalansise ngapha esikoleni. Webhuti kufanelekile ukuthi ube no plan B umuntu so manje zama ukuthi ubambisise uyabona imfundo into gazi engasoze yakushiya nanoma kuthiwa uyafa kusasa uhamba nayo imfundo uyabona angeke kuthi usulimele ngemfundo so manje ngiyacela mina koza kwethu lapha ekhaya ukuthi bezame inkosi yami ukuthi beqinisa esikoleni bese belibheka nethalente ngabo. Bafowethu into kakhulu into eniyenzayo sekathi ngaqhubeka njalo nibambisane siyanibona noma kukhona ama-brand enisebenza nawo nisuka ndawonye ngathi leyo nto ningaqhubeka ngawone phambili kusengenzeka yini mhlawumbe sibone kulo nyaka olandelayo mhlawumbe kuphume i-album mhlawumbe yenalithi noma yanalithi nobhambama yabhambatha senindawonye kungenzeka yini lokho? Lokho mfethu kusazokwenzeka ngoba unalithi uvele ukhona online kulo nyaka ozoqala sizolungisa umsebenzi kabhambatha ubhambatha uzolandela njengamanje emva kalokho nizomlindela futhi unalithi nobhambatha so nje siba-update abantu ey'nkundleni zokuxhumana kodwa nje kulo nyaka ozoqala ungalindela ubhambatha. Siyabonga kakhulu bafowethu amazwi enu okuvayelisa nje ebantwini abanibukele ningathini? Ngathi mina suka sinjalo siyabonga kakhulu bafowethu siyabonga. Siyabonga.
sinamukele kuMaskandi Online Magazine. Sihlezi lapha nonkosazana mini ngicela ubingelela abantu. Sawubona buti. Ngaphila njani? Ngaphila nkosazana siyakubona manje uyaqhamuka engomeni zamaskandi kaMjikelo. Sibonile engomeni yenalithi. Cabanga ukuthi ingoma ezenza kahle emfulweni. Umini mhlambe ngathi waqalile umfulo. Ngasho ukuthi ngaqala ngizalwa but ukurekhoda qalenda I think I have a month nenyanga yodwa. Unazi ingoma zakho wena? Yeah, I do have featuring umjolisi sokuveza nabanye in a 1 month. Emculweni kaMaskandi abantu abaningi bayajabulela ingoma ezinawe specifically. Ikuphatha kanjani leyo nto leyo? Yangijabulisa kakhulu. Yangijabulisa. Wawuke wacabanga ukuthi mhlambe ungenzeka ngalendlela okwenzeka ngayo njengamanje? To be honest, angazi ngicabange kanjalo because of my style is very different and mangis distinguish with some other artists, it's like very different from other artists like abanye njengengibabale, so I thought ukuthi mhlambe sibabhora but hayi ngeke lesibone like so like best time. Sikulesi sikhathi sonyaka njengamanje unyaka usiyophela kusengenza ngani mhlambe sithola umsebenzi kaNkosazana mini mhlambe feature show omunye umuntu noma umsebenzi wakhe eyedwa? Mhlambe ngaba ama-feature ambalwa angeke ngiwadalule manje but definitely my work next year February. Siyakubonga kakhulu ngokwenzeka kuwe impumelelo yakho sayibona sengathi ngaqhubeke phambili nje amazwi akho okubonga mhlambe abantwana abawusupporta umsebenzi wakho ngathini? Ngiyabonga bafethu uqhubeke engikwenza kumina nikwenze nabanye. Abafisa ukukufollowa mhlambe utholakala kuphi enkundleni zokuxhumana? Okwamanje ngithanda uTikTok Nkosazana mini. Yeah. Siyabonga kakhulu. Sinimukele sinamukele kuMaskandi Online Magazine ngile onjabulo wamkhonazi. Ngimi lapha nensizwa size ngayo namhlanje bathi abanye umafenda into dase KFC mfowethu ucela ubingelela abantu. Hayi nice. Mafenda ne KFC bafowethu inyama yonke yamabhansa wenu. Ngiyalazi udaba, ngiyakhuleka. Mafendane silapho ethu eBrisco njengamanje abantu baphumile bathi bazofuna ukucelebrate ibirthday yakho. Siyabona la ngaphakathi kuthi mhlawumbe okwakho ukukhuluma wakho amazwi obaqondise ebantwini abafike namhlanje bathi bazocelebrate kanye nawe lelanga lakhe likhulu kangaka. Kamnandi man. Anginamani ngibafowethu ngiyabonga supporteni ukuthi ningisupporte ngiyanithanda nice. Ngiyanithanda kakhulu bafowethu. Mfowethu sinokubona uhamba noHandsome Khuthuza nisebenza ndawonye. Abantu mhlambe bengalindelani kuwe nanoma mhlambe kuye uKhuthuza mawuthi khona ungakusho kusuka manje kuya phambili. Ababuwe nabalandeli bami nabaKhuthuza angiboni likhona okukhulu abangakulindela because uKhuthuza umfowethu umntakasisi umuntu nje engiphila naye ingane yakwethu. So manje umuntu engiyohlezi ngimsupporta ngayo yonke indlela engiyohlezi ngimthanda engeke futhi ngimxozele nangelinye ilanga. Akukho engingakulindela. Angeke ngiphume ibhodwe lami. Mfowethu siyakubongela siyabona bafikile lapha siyabonga kakhulu ukuthi nawe ngawuthi uyabona ukuthi abantu khona baba ukusho into yakho ikhona futhi kufanele iqhubeke phambili. Sengenza yini mhlawumbe ngonyaka ozayo phinde sibonde kanje iphinde ngoba ngicabanga sazozayo la ngonyaka ozayo. Nice. Ngonyaka ozayo nice. Iyeza. Lokho bafuna ukusencane nikubonile kusezokhulu. Ngiyabonga futhi ukuthi ningisupportile ngendlela ningisupporte ngayo. Nawe unyaka ozayo bafowethu niphinde ningisupporte kamnandi. Siyabonga kakhulu mfowethu Maskandi Online Magazine siyabonga.